Kanti sisizwe esaziwa ngenhlonipho, isizwe esizithobile samaZulu. Sizocela kube khona ukuhlala phansi, nilalele zonke izinkulumo zimfushane, uhlelo luyashesha. Sizocela izintombi mazihlale phansi, onomehlo abaselekelele. Omama onomehlo mabasilekelele, mazihlale phansi izintombi. Akuzuba khona lutho Zulu, Zulu omuhle. Siqhubekele phambili nohlelo. Sibonile kona ukuthi intombi zingangozulu emakheni. Silo esikhulu sithokozela kakhulu ukuvuselelwa kwaleli siko. Siyazi indlovukazi yayithanda kakhulu ukuvuselela amasiko. Silo esikhulu uhlangalwezwe, siyathobeka kakhulu uma uhlangalwezwe liphinda luqhuba lolu siko. Usiko luhle lwabantwana. Hlalani phansi ke, zonke izintombi mazihlale phansi zilalele izinkulumo ezikhona. Ngizocela i-message of support esizoyenzelwa inkosi uShinga, uchairperson we-KZN Provincial House. Iphethe ke i-traditional leadership nalolu hlanga lwamaKhoisan. Ndabezitha. Wena wendlovu, wena wendlovu, ayede. Ngithokoza kakhulu baphathi bohlelo, ngikhuleke esilweni samabandla, khuleke kondlunkulu, ndlunkulu wesilo, omama besilo, ogogo besilo. Ngikhuleke kumntwana kaPhindangene, bingelele abahlonishwa abakhona abeyigaba zonke zephalamende elikhulu nephalamende elincane, abantwana basedlunkulu, amakhosi wonke asedlunkulu, amabutho, zinduna, izintombi zonke ezikhona phakathi kwethu, sanibonani. Ngiyathokoza kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi nami ke ngime lapha ngizolekelela, ngizosupporta lo mcimbi omuhle kangaka. Useshilo ke obambe isihlalo sikaNdunankulu wesifundazwe sakithi ukuthi soloko esigcine iCovid ingakabi khona ukuthi sizohlangana lapha sijabule, sibone izintombi zethu, izingane zethu zizinhle kanjena. Ngidlulisa ke ukubonga ke emakhosini asendlunkulu ngokuthi asinikeze abantwana babo, izingane zabo, ukuthi zize zizovela phambi kwababa wazo, isilo samabandla. Siyakujabulela kakhulu lokhu makhosi enikwenzayo, ngoba akukho kunye, alikho elinye ikhaya lethu, ayikho indlunkulu yethu enye ekhona ngaphandle kwalesi kuyo namhlanje. Sikhona, siyayisupporta ngayo yonke indlela, kuyona yonke imikhosi ezokwenziwa, njengoba nangesonto elizayo sizobe sikhona lapho kugujwa khona umkhosi welembe. Silo esikhulu, akukho lapho uyothi ukhona singabi khona singamakhosi esifundazwe. Sizimisele ngayo yonke indlela ukuthi izizwe zethu nangalolo suku lapho kuyobe kugcotshwa khona isilo ngokahulumeni, isizwe sonke siphume ngothi lwaso, phume wonke amagumbi amane esifundazwe sakithi KwaZulu Natal, sizoba ofakazi, sizogcwalisa ukuthi isilo ngesethu sonke. Sizobonga kakhulu ke futhi kuhulumeni wethu ngokuthi basilekelele kanye nomeya bethu, uhulumeni nje wethu wonke nomeya, ekutheni bakwazi ukusilekelela singamakhosi. Ukuthi sikwazi ukuletha abantwana bethu beze lapha emkhosini omkhulu kangaka. Sifisa ukuthi ke lo mkhosi ukhule unyaka nonyaka njengoba isilo sethu sesikhona nje. Siyazi kube khona ubuhixihixi, kube khona lapho kube khona ukudideka khona, kodwa ke ngokuthemba ukuthi nangu umkhaya ukhona, ungqongqoshe wethu kazwelonke wezokuphepha, benginelithemba elikhulu lokuthi uNdosi ayikho into eyokonakala uma esakhona phakathi kwethu. Sithembise ukuthi-ke kokulandelayo abazali nomasipala ababakhipha nje abantwana ngokuphelele, ngoba nabantwana emuva ekhaya bayakhala ukuthi basale kanjani. Bebezimisela ukuthi bafike bonke bazonandisa lo mcimbi lo, njengoba sisabona namanjena umhlango usakhuphuka, iy'ntombi ziyobeka. Silo esikhulu, siyafisa ke ukuthi uhlale, sihlale sinawe njalo, sikusupporta njalo kuyona yonke imicimbi yaseNdlunkulu. Singamakhosi esifundazwe, sizokulekelela ngaso sonke isikhathi, sizoba khona njalo ekutheni yonke imicimbi eyenziwa eNdlunkulu nalapho isilo sikhona nje, noma singabe sivakashela iy'funda zonke, siyobe sikhona, ngoba siyafisa ukuthi isilo sethu izwe lonke lakwaZulu nasezweni lonke libe sibe ingxenye yethu, umphakathi wonke, isizwe sonke sisazi isilo sethu. Silo sethu, sinokuziqhenya okukhulu singamakhosi akwaZulu, ngoba siyazi nangesikhathi sikaMdlokombane isizwe sakwaZulu besihlonipheka ezizweni zonke ezinye ezikhona, kuzona zonke iy'ngonyama ezikhona ezweni lethu lase-South Africa nasezweni nje lase-Afrika lilonke. Siyafisa-ke ukuthi namanjena ukuphuma kwethu ngobuningi bethu nangokuzinikela kwethu ukuthi sisibuyise leso sithunzi sokuthi ubukhosi besilo sethu bubuyele lapho uMdlokombane ebeke khona. Sikhona-ke isilo sethu, siyohlale njalo sikhona emva kwakho ukuze lesiya sithunzi ebesikhona singanyamalali, singashabalali. Sengihlala phansi-ke, ngibonge kakhulu ey'ntombini, omama abangonomehlo, ondlunkulu namakhosi asendlunkulu ngokuthi basiboleke iy'ngane zabo ukuthi zize emcimbini omuhle kangaka, namabutho namakhosi asendlunkulu akhona phakathi kwethu nomphakathi wonke okhona, ukuthi ngoba sonke siyingxenye yaKwaZulu Natal, futhi iningi lethu liphuma khona ey'ndaweni zasemakhaya, ey'ndaweni eziphethwe ngamakhosi. Yikho-ke ngisithi-ke, phathi wohlelo, sengihlala phansi. Sibonga kakhulu ukuthi silithole lethuba singamakhosi. Wena wendlovu, wena wendlovu, ayede. Ndabezitha, sibonga kakhulu, siyathobeka kakhulu. Hlangaleze kunesasasa elikhulu ngendlela esimangaliso. Izintombi zihamba zikhululekile. Nangu umhlanga, siyawubona ulo uqhubekile nje umhlanga. Sithi phambili Hlangalweze nokugcina amasiko, isiko elihle kangaka, isiko lethu elenza izintombi zizigqaje ngobubona, zisikhumbuza inkosazana kaJama, uMkabayi kaJama. Uhlelo ke malinikezwe thina, si njengoba ngiwumama nje.